Nginibingelele ke babukeli ke ome phambi kwenu ubhubesi okadla ngamandla umphazimi mawandla inkosi usiwela niyazi ke nani ukuthi inkosi ayiqedwa ngihamba ngaphansi kohlelo iMahlafuna show namhlanje ke sibhalelwe usisi anginawo kamaningi ngoba nangu usisi ukhona uyena ozochaza ababukeli ukuthi kwenzakalani kahle kahle yindaba esibhalelile sisi njani siyaphila sisi wami ngicela ukuthi uchazele ababukeli ukuthi yini ekwenze ukuthi usibhalele sizokuMahlafuna show. Bhuti wami, into engenza ngibhalele uMahlafuna show ukuthi usisi wami la behlala nogogo. Shuthi manje-ke ugogo bebujwayele umnikeza ikhadi ukuthi ahambe uyothenga ugrosa. So yena wasenobona ukuthi akathathe imali ayidle and futhi ekugcineni besehlukumeza nogogo wasomxosha ukuthi awuhlale emakhaya. Yena usisi uxosha Ugogo. Ugogo emhlukumeza ngandlelani, ngokumbeka isandla noma? Ngokumbeka isandla. Wase wamhambisa emakhaya ugogo. Usemakhaya. Uyimanje Wena- nje ngikhuluma nje ugogo usemakhaya. Usemakhaya, uyena obusayo la. Uyabusa and futhi lo muzi abusa kuwona akusiwo ubaba. Ukagogo. Yebo. Nizwele ke babukeli ke, anginawo amaningi, ake sivele sisize usisi nogogo sitheleke khona. Gogo. Yebo sisi. Hayi thina sisi. Ninjani? Usisi uyamazi? Cansi unalo, oh noma mhlawumbe awunalo mhlawumbe ulwazi, uqale mina ngiyelile sisi. Igama ngubhubesi, ngihamba ngaphansi. Igama ngubhubesi, ngihamba phansi kohlelo iMahlafuna shop sisi. Sibhalele usisi nani. Ukuthi misunderstanding eyenzakalayo phakathi kwagogo nawe sisi. Misunderstanding yani? Ungawazi mhlampe ukuzivumela mhlampe singene sihlale ngaphakathi ukuze sikwazi Ngeke ngize ukuxoxisana. ngiyenzeke phela leyo. Hawu kahle. Cha, into sisi. Kumele ngene nje kukhulunywe. Khulunyeni, Mana yini engizoyikhuluma sisi. nami? Ugogo usemakhaya manje. Yini engizoyikhuluma Mana nami? sisi, yini engeke yenzeke sisi? Ukuthi ngene la endlini. Sizongena ke. Oh mana sisi, usisi angithi uyamazi. Ngiyamazi, pho Futhi manje ukuthi- kuhlangana uyazi konke futhi lokho. ukuthi kwenzakalani angithi. Ngikwazi kwenzakala ini? Angise understand nje. Ya yonke nje lento enizongikhulumela yona ngizwa nje. Ayikho into kahle. angayi-understand. Angizwa Ugogo nje. usemakhaya. Zobe usuqhamuka nabantu ababhalwe abagqoke Angithi kade ibhayibhali ngizama- ngizama yonke emahlafuni. into. Usama usamani, usamani. Siwuhlelo. Usama nje uhlelo lani? Siwuhlelo thina. Uhlelo lani? Uhlelo lani? Akukho la angazi Sisi bese ngichazile ukuthi siwuhlelo. Anginandaba mina nalona. iMahlafuna show. #sizakala. Usisi Anginandaba usibhalelile. naphubesi, anginandaba namahlafuna show. Ungeke uzivumele sisi singene ngaphakathi. Hayi cha ngingize futhi ngiyapheka ke la endlini okwesi. Mfethu, ngalazi udaba lakho. Ingane zami zilambe kabi. Yazi Bafo, kuyicala usondela kodwa ngaphandle. kwenza ukuthi nizongena emzini womuntu kanjena. Ni wrong ngento enenzayo, cha, ni wrong. Phansi. Ni wrong ngento enenzayo. Ungawazi mhlawumbe ukuhlalisa Cha, ni phansi. wrong hayi. Ihlale ke khona. Ngiyajabula. Vele igini lacela uhlale. Ayisivele senizenzelile. Sala nisenzenzelake. Ngicela uhlalele ngapha ngasekhoneni. Sala nisenzenzelake. Benazenzela nini? Angikho nje lento engizoyikhuluma nawe mina usungizela nabantu ongabazi nanokuthi abakuphi. Yini yini ephatha kabi sisi? Cha, yini yena bhetana qhama sezongizela nabantu. Abakuphi labantu angizela nabo? Laphana sisi, cela uhlale lapha sisi. Selani into ozele mina Ngicela sheshe mfowethu ume lapha, ngiphumele. mfowethu. Amabhodo amangazashi. Kuba ngiyapheka. Sondela mfowethu nekhamera, sondela. Sondela. Ngizama ukusheshisela. Mfowethu ngicela ungiplake leyo nto because akukhanyi kahle ngala. Cela mfowethu usondele, cela umveze kahle, uziveze nje kahle. Khululeke. Hey, uze ngiveze ngiveze kuma TV. Sisi, bese Niyajabula nini? Bese sengichazile sisi. Igama Indaba mina nokuyichaza kwakho Igama ngihlangana. ngubhubesi, Noma ngisebenza ngaphansi kohlelo ungakhuluma, iMahlafuna akusalamele Show. ikhulunyiwe le ndaba. Usisi usibhalelile lana Eh, uthi uzongaze uhlukumeza vele ugogo. wangikhipha Sisi ngicela kwimuti. uchaze ukuthi Hey, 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 hey. yini ewenza ukuthi usibhalele ukuze azokwazi ukuthi yingani futhi ngicabanga ukuthi uyazi masibala idaba lagogo ukuthi ingani sila. Yabo bhuti wami njengoba ngibhalele uMahlafuna show. Yeah, sisi. Wabe ngifuna usizo ngosisi wami. Usisi wami udla imali, Yebo sisi. imali yagogo. Yebo sisi. Ugogo wamnikeza imali ilo ikhadi wathi akahambe ukhipha imali Yeah. ukuze ezothenga igrosa yasendlini naye wathatha wahamba. Azwe nani lo gogo, lo gogo ngiqoshela Ugogo naye manje we nani lo uyasho gogo ukuthi yena. ubemhlukumeza umenza yonke Hawu. into uyamshaya So uthatha nemali kagogo sisi. Ahamba wazohlala emakhaya ugogo. Uhanjiswa uyena. Uyajabula bo. Uyajabula. Ayikho into Ma engiyijabulayo. ngizwele ukuthi ebemshaya. Yebo bemshaya. Sisi umshaya kanjani umuntu omdala? Uyasangana lo ikhanda. Hayi shuthi mengisangana. Uyamsanganela wena la ikhanda Ngoba lakho. into eyenzakalayo la Uyamsanganela ugogo la kuyimanje ikhanda njengoba lakho. esemakhaya nje akekho right. Ngihlangana. Kungcono kubuye yena Ngitshela lo kuhambe gogo wena. uyamazi kona ukuthi uyathakatha. Ah, ngikuzwa nawe. Azohlala nomthakathi mina. Azohlala nomthakathi. Ingaveli indlu yakhe. Uyamazi ukuthi uyathakatha lo gogo. kwakho. Awuphume empilweni yami. Aphume wena, ubuye yena, indlu yakhe. Yabo le ndlu le le ndlu leyabhalwa ngami kubi yazi. Isibhale ngawe kababa. Yabhalwa ukuthi ngaba nangamsebenzi nalokho mina. Inhlandaba nalokho mina kushela. Awunalo wena. Usizo thina sisi. Sesikulalelile washo ukuthi yathakathi Bawuza lokho thina kakhulu futhi unjalo nje. besingazile thina ngalokho sisi la. Sina size ngokuthi ushaya ugogo uthatha imali yakhe yeqolo. Manje pho nifuna Yamkhona. kwenzakaleni ngalokho ke? Hayibo sisi. Ufuna kwenzakaleni? Uyidla kanjani imali makuthi umthakathi uyidla kanjani imali kamthakathi? Nefanele ngimzise ubuhlungu. Awu, ngemali yakhe pho. Mana sisi unayo ni proof yokuthi Uyazi. usewamfana. Mina ngiyamazi, mina ngiyamazi uyamazi gogo wakho ukuthi Ngimazi akazi kahle. ugogo loyo. Ngimazi kahle, ugogo Uyathakatha lokho. Wena umazi Uyalala, ukuthi angithi ngiyamazi ngoba ngigibela nobabili imfene angithi Ubani? ebusuku. Angazi Ngigibela ngagibela nobabili imfene. imfene ebusuku. Angazi agibela phi. Kakhulu manje beniyathakatha. Angazi ngagibela Baba mfene. niyathakatha. Ngoba uhlala emzini wakhe, awunamuzi. Hlala emzini wakho, Hamba uyofuna umuzi Awusela wakho. owami lowo muzi loyo. Hawu, Owami lowo muzi loyo. Sisi. Ujwayela kabi Usisi wena. njengoba sibhalelile. Wena uphuma nasekuphihliziwe Awumphihlizi. Hayi ngizomphihliza. Awumphihlizi. Hey, Awumphihlizi. wena musu Phihlize manje. Phihlize manje. Phihlize manje. Manini, manini, manini. Phihlize manje. Manini, manini, Jwayela. manini. Uhlale phansi sisi. Uhlale phansi. Ngoba into eyiqalayo, ngoba into eyiqalayo ngeke iziyenzele. Angimsabi mina lo. Nama ngisabi, nama ngisabi. Ngeke iziyenzele into eyiqalayo sisi. Thina lana size thina ngokuzosiza usisi. Into futhi esizelelana ezokwenzeka uthanda ungathandi uzophuma nezimpahla zakho sibuse emakhaya Hawu Buyela khohlwa. kakhulu, buyele Khohlwa. emakhaya. Wena vele buyele emakhaya. Awukho umsebenzi wakho, muphi umsebenzi wakho? Bekuthiwa thatha imali yathatha i-cross. Wena ubona ungcontsombi uyoyidla. La. Ngicela usondele. Ungcontsombi uyoyidla. Sondela nekhamera, khululeka. Uyabona ke la ila ngingayikhona. Awu awuyindawo. Uzoya. Oh, Uzoya. hayi. Ngicansi bese sengiyichazile sisi ngingena lapha Anandaba. ukuthi igama ngibhubesi ngisebenza phansi kohlelo. Uzoya. Imahlafuna show. Akujabula ibhubesi. Angifuni mhlawumbe sizigcine Manje ubona sesifika ukungcono ukuthi uzoba ibhubesi. sesifika ezingeni lokuthi sikuhlafune sisi. Ikwami ke lana. Akhona kwakho Ikwami. Akhona kwakho. Kagogo la umzukulu Umuzi ubhalwe wena. Wena ngoba. umzukulu wena. Ubhalwe ngobani? Sabazukulu sonke la. Awubhalwanga ngawo umuzi. Uyajabula. Awubhalwanga. Engakashoni ukushona ugogo usuwazi nokuthi Uyajabula ngiyawazi ke mina. Uhlukumeza ugogo ngenxa yokuthi umuzi Ufuna wona impela. Ngoba naye wengihlukumeza ngiseyingane. Awu. Wengihlukumeza Mana, sisi. naye ngiyapheya. Oh ingakho udla imali yakhe. Ngiyapheya. Umshaya kanjani umuntu omdala sisi? Uyayibizeka lento ayenzayo. Ngimyekisa ukugibela ifene ebusuku. Noba u2. Ufuna Khohlakele kabi nina. Wena ukukhohlakele Ngiyamcolile. ngempela. Wena umthakathi. Wena umthakathi. Wena Listen. umthakathi wangempela ongaze ushaya usalukazi. Yazi. Ubolile, ubolile. Ubolile lo gogo wakho lo. Uthi kathi ngobola le emafarm sikhohlakale singcolile. Wena uzobolela Sikhohlakale singcolile. Wena wena Ngabe emakhaya. Uthi ngiphumeleni manje la endlini. Sisi, Manje sisi, sumani la. Uzophuma wena. Sumani la endlini phuma. Uzophuma wena. Uyazi umuntu ozophuma la endlini uthi uba wena Yiso ozophuma la sibone endlini ukuthi ngizophuma yini la endlini. And okwesike mina sisi wami ngisebenza ngesikhathi mina sisi. Nandaba nesikhathi sakho. Uzophuma usalayo. Wesisi uthembeni. Mina Ushaya umuntu omdala udla imali yakhe yeqolo. khomba ukuthi ngithembeni mina. Ehhe. Mina Okwezi uzoze mina ngaze abameli. Wakwambona phi ethakathi? Oh wenza silent ngenxa yokuthi wazi abameli. Ngishayami indoda ingangena Hey, la kusho manje. siyobika emaphoyiseni Manje. akaboshwa lo muntu. Khohlwa Akaboshwa futhi, lo ngeke muntu. uze ukhohlwe. Sesibike esikhathele. Indawo, sisi. Angazi inendoda yakhe lapha ajola nayo emaphoyiseni. Ngeke uze ungenze lutho mina. Hey, Oh phoyisa. uthi uthembele lokho sisi. Ngeke ngiyazi angenze lutho. Lalela ke bongoba sekukhona nako Hawu ubhubesi soke ke sibone. kuzokwenzeka Futhi wena unamandla amaningi. Unamandla amaningi wena adlula leyami indoda leyami indoda. Sizoke sibone. Eh, Why manje? Babika, babika, Mana babika, sisi why manje singakunika ifoni uyifonele? Why manje ungayifonela? Hawu, Uyibize khohlwa. ukuthi sila. Ngeke ngize ngibize ngoba nathi sekuthanda nini. Hawu, uthe nje Nanomlindi angangena namanje. Akangeni. Angangena namanje. Futhi ana nokuthi Khohlwani. ngakunika sisi mfonele. Khohlwa. Khohlwa. Mfonele umtshele ukuthi sila. Sakhe. Awumfonele umtshele ukuthi Yami sila. indoda iyasebenza ayihambi Manje ayihambi ihambe isemzini abantu. Uyifake endlini yakho. Hambe ifuna indaba ezingamfuni. Uyifake Oh, endlini yimina yakho. engihambisa Eh, asifuni lezi ndaba. Ziyangifuna Asifuni. Ayivele kukhombisa ukuthi ziyangifuna. Awukhombise Mfethu, manje. ubaba usisi, Soke sibone. ongiphathele impahla zakhe. Khohlwa, Ongiphathele impahla zakhe khohlwa, ngale yakhe. khohlwa. Ongibambela yena mfethu. Uyithathe zonke impahla zakhe. Uyithathe zonke impahla zakhe. Nali suitcase lakhe. Le, sesa la, sisi. Ilona lonke le. Sizophuma nami ngithathele nophaqa bakhe la. Ngithathele nophaqa bakhe phansi. Ingane yakhe lekhala la ngaphandle. Liyimpela ingane yakhe. Ngicela ungidedele. Bafo, ngicela uze naye. Ngicela ungidedele. Ngicela ingeke. Mfethu. Ngeke ngize ngihambe emzini wogogo wami. Angidawo. Angidawo. Ngeke ngeke ngidawo. Angahambi emzini wogogo wami. Sorry ngeke. Sorry ngeke. Ngeke. Woza ngoba. Sorry ngeke. Sambeni. Sambeni. Wena ngijwayele. Wena hamba. Phuma la.